wancube ukuthi abe umkhokheli wakhe. Kwahamba ubabamkhulu wase ephakamisa umakoti owayeganele emzini wakwaZulu eMkhambathini. Lo makoti igama lakhe kwakuMathalente Mangcobo Zulu. Ubani uMathalente Mangcobo Zulu? Ngenkathi ubabamkhulu engakafiki kuleli zwe, wabonwa umkhokheli webandla le-American Board namhlanje eselibizwa ngokuthi i-UCC noma i-United Congregational Church of Southern Africa elaphaya eMatikwe, ebonwa intombi egama layo okwakuthiwa uMakhumalo egane kwaNgcobo. Lo mkhokheli igama lakhe lokuzalwa kwakuNobelungu, wambona ngonyaka ka-1892. Wayeney'ngane ezine. Lezi ngane ezine athi mangabe ubabamkhulu esefike sembona-ke after 18 years ahlala phansi engasasonti. Wase-ke emnikeza zona lezi ngane wathi, muntu wenkosi, ngoba mina sengikhule kakhulu, ufike sengikhule kakhulu, ngingasenakwazi ukukulandela, ngicela ukunikela ngalezi ngane zami zibe imizanyana yakho, zikuphathele impahla yakho lapho uya khona. Isihlabelelo sokuqala esikhona ehlabelweni zamaNazaretha sasihlatshelwa lezona lezi ngane zithi, Nkosi sikelela ubaba noma ezulu ezintabeni, engenayo indawo lapho engalala khona ezulu ezintabeni. Phakathi kwalezi ngane-ke zozine kwakukhona intombazane kwakuthiwa uNomathalente, okuyiyona le eyagcina iganele eMkhambathini. Wase-ke ubabamkhulu le ntombazane eseyithatha eyenza umfundisikazi wakhe, kodwa akamfakanga isiphika, but ungomunye ongamlinganisa nentombi noma nenkosazane eyayibizwa ngokuthi uLina Ntungwa. Lina Ntungwa yile nkosazane esemlandweni kuleli bandla ngokuthi yake yaphatha ubhoko, yahola izitsha nomhlangano uya entabeni inhlangakazi. uMathalente-ke yena owakhe umsebenzi kwakungukuthi njengoba umfundisikazi uma ngabe ubabamkhulu evule amadokodo la kunemkhosi owenziwa ngomhla ka-April 1 kuya ku-April 7. Wayeye athi lo mkhosi uma ngabe yena ewuvula la ebese ethuma uMathalente ukuthi ayovula emzini waseMkhayidini. Kodwa ubabamkhulu akwaziwa ukuthi wayexhumana kanjani noMathalente ngoba wayevele ebonakala esenyamalele nje, kubonele sekufika uMathalente esezowavala amadokodo, ubabamkhulu eseyowavala idini. Kwesinye isikhathi ubabamkhulu ayewavula emachunini ibese uMathalente azowavula la kithi edini. Kodwa futhi kokulela uMathalente engasasekho esesemachunini sekubabamkhulu ngala, ungazi ukuthi kunendlela yokuxhumana kwabo ngoba zazengekho izingcingo ngaleso sikhathi sokuxhumana. Kodwa kunendlela yena ngomoya wakhe ayewutshalile kuMathalente njengomfundisikazi wakhe ayekwazi ukuxhumana ngayo uma ngabe eseshintsha sewukuthi akazovala amadokodo naye wavala kwenye indawo njengoba ade wavule ngalakithi. Ngonyaka ka-1915 la kithi emzini waseYidini, le ndaba-ke yayixoxwa umkhokheli walaphaya, ngikhohlwa igama lethempeli kodwa leli thempeli lilapha eBhambayi eNanda, unguMamkhize ngokokuzalwa ungwala kwaMafunze khona la eMaritzburg. Uthi wayeneminyaka ewu7 ngonyaka ka-1915 kufika ubabamkhulu. Uma ngabe esefikile ubabamkhulu wayeqeda kwenza umthandazo wokuvuka. Umthandazo wokuvuka wawusenziwa ngehora lesikhombisa ekuseni. Kufika abantu baphethe umuntu bambambe ngetshali osewudwamba, lo muntu bambekela eduze kwetafula lakhe ebese eqede kuthandazela abantu. Ethi meqeda kuthandazela abantu ebese kusuka ishingishane, lesi shingishane bese sishaya isigqoko. Lesi sigqoko simase siphephule ishingishane, lesi sigqoko siwele phezu kwalo muntu bese lo muntu eqhuma amathambo ngesikhathi. Athi uma beqeda kuqhuma amathambo lo muntu ebese eyakwazi ukusukuma ahambe labatshazwe igama elikhulu lasezulwini likaShembe. Wasukuma lapha esihlalweni sakhe ubabamkhulu, wasexosha isigqoko sakhe wasithintitha, wasesibeka esifubeni, wasethi
bantu bami, lesi sigqoko akusesiwo nje umhelane engawuphiwa umngane wami. Lesi sigqoko kahle kahle wayekade esiphiwe umfundisi waseBethlehem eFree State owabe umngani wakhe. Igama lale mfundisi kwakuwumfundisi uMahona ongomunye wababephelezele ubabamkhulu ngonyaka ka-1910 March esuka ezweni laseNtabazwe eyogibela isitimela laphaya eHarrismith eseza la eMpumalanga. Wathi mangabe lo mfundisi esesoqhamuka isitimela wasesithule ekhanda lakhe wathi, Shembe mngani wami, thatha lesi sigqoko, anginalutho olunye engakupha lona, kodwa ngicela uthathe lesi sigqoko ezweni noma kumazwe ngamazwe lapho uya khona uyosifaka ekhanda lakho usithe ilanga, ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu esezokusebenzisa kakhulu, ushiswe ilanga, uyositha ngaso-ke mngani wami, ibe songikhumbula ngaso. Uthi-ke uNyamandala uMekithi enhlanhleni, lesi sigqoko akusesiso nje isigqoko engasiphiwa umngani wami sokusitha ilanga, kodwa sesiwumhelane wasezulwini. Wonke amakhosi alokhu kuhamba enginifundisa khona eniwabona ngaso. Igama lalesi sigqoko kwakuyi-butter spear eyayi-green, kodwa lo green uma ngabe ubuka kwakungathi u-brown. Kubantu abazi uDickies kunalo khala walelo kuthiwa uDickies ekuthiwa u-green, kodwa uthi uma ulibunga li-brown. Sasinjalo-ke nazo leso sigqoko ibe sisiba nophapha olubovu eceleni. Namhlanje wonke amakhosi siyawabona ngalesi sigqoko, kodwa ukungcweliswa kwaso sowangcweliswa phakathi komuzi wakithi eYideni noma enhlanhleni. Ngonyaka ka-1919